uJesu wafika nabendaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi bakhe, hlalani lapha ngisaya ukukhuleka laphaya. Wathatha uPetro namadodana kaZebedewu waqala ukuba nomunyu nosizi. Khona wathi kubo, uphefumulo wami ulusizi kakhulu kuze kube sekufeni. Hlalani lapha nilinde kanye nami. Verse number 39. Wakhuleka iNkosana wawa ngobuso bakhe, wakhuleka wathi, Baba, uma kungenzeka kudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi ngokuba ngithanda mina, kodwa ngokuba uthanda wena. Amen. Bazalwane bami, nivumeleni kule mzuzu nje mfishane enginayo ngikhulume ngesihloko nafu masengifakele mfowethu owe laphayana ngifakele bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi vaya Getsemane. Tshela umakhelwane wakho vaya Getsemane. Haya ngizwa bazalwane, tshela umakhelwane wakho vaya Getsemane. Bazalwane bami, namhlanje uNkulunkulu umlezo futhi usheke esowushela nje uNkulunkulu ukuphuthuma egameni lenkosi ukuthi siqinise sikhulise abazalwane ngezinto ezenzakalayo ekholweni. Khona abazalwane, ukholwa kwinjeni asiyona into yawathi ofuthi uphumalo, it's a journey, and njengoba kwinjeni kunamasizini, njengoba khona emhlabeni amasizini lisekhona bazalwane, kuyenzeka kube isizini yehlobo lapho ubona khona zonke izinto zizinhle, izihlahla zigreen, amapentshi sethelile, noma uhamba la uhamba khona uvele uphe nje uhlafuna ngoba isizini yehlobo. Khona bazalwane, lapho kuba khona kamnandi, zonke impahla ziyakufanela, yonke into ihamba kahle because it is summer season. Kodwa emva kwehlobo ikhona futhi isizini elandelayo. Lisekhona bazalwane, isizini ethanda ukwanzinyana, isizini efuna ugqoke, isizini eqishile ebuhlungu kwesinye isikhathi. Abantu abacishe bengayi nasemsebenzini bethi kuyabanda ngiyeke emsebenzini. Khona bazalwane, futhi usho bazalwane ukuthi noma kunjani ukubonelele, it's just a season. Tell bazalwane, it's just a season. So bazalwane, lesifunda khona sifunda ngenkosi yethu Jesu a night before kushuthi Thursday kuzoza kuphela namhlanje njengoba kuyi-Friday. Lithi iBhayibheli umfundisi kade ekhuluma efundisa la ukuthi baba nesapha kanye nabafundi bakhe. Lithi iBhayibheli uJuda ngoba wayenza umkhaphela waphuma njengoba kade esho baba, waphuma ngoba wathi uzofaka isandla uyena ozomkhaphela. Ukhulumile umfundisi ukuthi washa isipha waphuma wahamba. Lithi iBhayibheli basebesala bewu-11 abafundi bakaJesu kade bephelele bebo-12. Lisekhona bazalwane, lithi iBhayibheli basala bewu-11 kanjalo. Lithi iBhayibheli inkosi yethu kule-11 yabathatha. Lithi iBhayibheli yahamba nabo, mayisahamba nabo bafika kwenye indawo kuthiwa kuseGetsemane. Mabefika eGetsemane akangangena nabo bonke eGetsemane. Hawu, lisekhona bazalwane, ngoba khona basala ngemuva noma behambe bonke. Kodwa masebefika eGetsemane baba khona basala ngemuva. Lithi iBhayibheli phakathi kwabo wathatha uPetro namadodana kaZebedewu, ngoba noma bahamba nabo bonke kodwa kusibona bonke kufanele bazi izinto ezizokwenzela impilo yabo. Ngiyalizwa bazalwane, sondelani khona ngizokulayela bazalwane. Noma umahamba noma ungakhonza nabo bonke kodwa kusibona kufanele bekubone nge-hour elibi lempilo yakho. Abanye abantu ukuthi kukubi kuphetha, kodwa uma sibuza ukuhamba kanjani sithi hamba kahle, ngoba akusiyena wonke umuntu okumele azi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Ngoba abanye abantu balimele namhlanje, balinyazwa ukuthi batshela bonke abantu ngezinto ezenzeka empilweni yabo. Sondelani, ngiyalizwa ngesondele. Lithi-ke iBhayibheli washiya i-8 ngoba basekho u-12, wathatha i-3 ku-11 wasala i-8. Lithi iBhayibheli kwakuPetro namadodana kaZebedewu. Ofuthi iBhayibheli namadodana kaZebedewu noPetro akaqali ukubathatha umfundisi, ngoba bazamshumayela emini. Kunabantu ofuna ukwazi ukuthi laba abahlobo babeqiniso. Ngiyalizwa bazalwane, akusiyena wonke umuntu okufinyelelayo okufezela izinyo okutshela ukuthi uyakuthanda kanti uyakuthanda ngempela. Abanye abaveza nje isibalisenja bengafuna ukuba ne-discerning spirit, uhamba uqoqela bonke abantu, ngoba akusiyena wonke umuntu okufuna ukukuthanda kanti ukuthanda ngempela. Wabuza uGehazi, ebuza owesifazane wathi kwenze njani? Wathi
Lethi iBhayibheli wathatha u-3. Confidence yakhe. Confident people wathatha 3. Esithi iBhayibheli wangena nawo ensiphi yokuthiwa iGetsemane. iGetsemane, this word Getsemane, noma this name Getsemane, isho oil press. Isho ibazalwane? Oil press. Oil press. So the land. Bekwenzakani eGetsemane? Kuthiwa iGetsemane mfundisi bekade kunezihlahla zama-olives. Yabona ama-olives. Kuthiwa-ke eGetsemane bekade kuthathwa ama-olives from Getsemane garden because it was a garden. Ithi iBhayibheli bekade kuthathwa ama-olives bese yopresswa. Noma ke sayokhandwa. Noma ke sayokrashwa. Ekrashwa kwama-olives bephuma i-oil. Ngesikhathi ama-olives bewakrasha bengazabawalimaza. Bekunento ephumayo. I-oil. uJesu is not a coincidence ukuthi naye before ezokrashwa esiphambanweni. Akakhethi ukuyothandaza kuzo zonke indawo. Kodwa akakhethi ukuyothandaza eGetsemane. La okrashwa khona ama-olives ukuze kuphume i-oil. Ithi iBhayibheli wathatha i-3 bangena nabo eGetsemane. Ithi iBhayibheli ayifika kule gade i-9 yalinda ngaphandle. Ayifika. Ithi iBhayibheli wathi hlalana. Ngoba noma hamba ne-3 kodwa kunesizini engafuni bonke abanye efuna wena wedwa. Aningizwani mina? Kunesizini bazalwane engafuni ngisho umyeni wakho ngomfundisi efuna wena wedwa. Kunesizini bazalwane engafundisha abantwana bakho efuna wena wedwa. Because eGetsemane inkosi yethu yayizwa ubuhlungu obumangalisayo. Inkosi yethu yayizwa ukuthi izokrashwa esiphambanweni. Manje before ikrashwa esiphambanweni kwafuna ukuthi izokrashwa eGetsemane. Ithi iBhayibheli ukuthi abafundi bakhe hlalani lapha. Sebengaphakathi 3. Kodwa uthi hlalani la bese ngisaya ukukhuleka. Yabona ngithi umthandazo wenza nomama nhlanganela ngevuma ithi kodwa kunemthandazo efuna wena wedwa. Uhana wena abantu ayithandaza nabo. Wena sisigulo kodwa masekufana kusamoyeni isigulo sasana emuva. Wathi ukuthi asondele yedwa ethempelini ngoba uye wazi inkinga yakhe. Sometimes abantu abayazi inkinga yakho njengoba wena ucabanga ukuthi bayayazi. Manje uzothi namhlanje sithandaze sifonde bese bazobona awusibhizi siyemamona. Bese wena ungathandazi kanti uwo wazi isimo sakho. Uhana wabashiya behleli. Wathi yini ngenangane. Ithi iBhayibheli wakho uvukele ethempelini. Wathandaza kwase kwabaphuma amawethu. Wazakala umprofethi athi uyodakwa yiwayini kusempelini. Uthi wena mdayiwa yiwayini. Unyaka mkhulu osizwi lami. Because the bigger your sorrow, the more you should go in prayer. Think of it. The bigger your situation, the more you should go in prayer. Manje saba nohlobo lwempilo bazalwane. Uhlobo lwensuku zombili. Ayena inkinga ubona ngey'tethasi zakhe ukuthi waze wagoma isibanibani. Waze wagoma untombazane isibanibani. Uhlobo lungamazi uNkulunkulu emthandazweni. Wathi uJesu mayebona okuzokwenzeka esiphambanweni. Wathi kukhulu futhi ngiyawesaba noma ngiyindodana kaNkulunkulu. Ukuze ngibe namandla okukunqoba ufuna enqane eGetsemane. Lapho kukrashwa khona ama-olives nami ngiyoze ngihlala phambi kwezulu. Gethsemane is a place of preparation. uJesu wayezoprepare for what was going to happen in Calvary. uJesu wayezoprepare for what was going to happen in the cross. Before azoba namandla okukhulu esiphambanweni befanele ale eGetsemane. Gethsemane is a place of pain. Gethsemane is a place of solitude. Gethsemane is la abantu bekushiya khona usala wedwa. Umuntu afika umama nobaba bamshiyile athi kodwa wena Jehova
eGetsemane. Bazalwane bami, eGetsemane akuhlali. Wona ukaba ukuthi uzofela eGetsemane. eGetsemane siyadlula. eGetsemane asilofela khona. Uthi uDavide mayibhala ngelilanga athi noma ngihamba esigodini sothusi lokufa athi angasabi athi ngoba wena Jehova nami esigodini asihlali kodwa esigodini siyahamba esigodini siyadlula. Yabona mfundisi tell me about the fire. Tell me about the fire. Sikhonzisa ibandla lethu umkhonzile elingazi ukukhuluma ukuthi noma kwaJesu sithi I'm blessed going in, I'm blessed going out. Very blessed going in, very blessed going out. Kodwa iyafika isizini manje sinovalo lokuthi uma laba bengazi ukuthi iyafika isizini yeGetsemane mhlaza lifika siyabasho bayabaleka sodwa usukomente sibakade bathi uthi kwenzeka kufika komzalwane athi nje hayi bamhlebile hayi manje ubuza uthola athi bamhlebile sodwa abahla wena usubese uyazonwanya ngalendlela yokade sifo athi bamhlebile bazalwane bami noma sisekuthandweni kaNkulunkulu noma sisemkhusweni noma uNkulunkulu esizini sisongapha ngapha kodwa ikhona isizini yeGetsemane, a season of preparation, a season of solitude. In the house of the Lord. Now it's opposite. Bazalwane, uJesu wethu namandla. uNkulunkulu wethu ukuhlula bathi this is a change. This is a change. Sengiqhatsho. Kuyenzeka. Hayi ukuthi awuthandaze. Hayi ukuthi uJesu ulahlile. Hayi ukuthi uNkulunkulu ufulathe mkhona. We are just going through a season of Gethsemane. Kuyenzeka nishadile kudlule kwisizini yeGetsemane. Kwisizini yeGetsemane iphana yakho noma inakubuza ukuthi yini erongo awukwazi nokuchaza kuzokwenza i-understand uzizwa ngoba ngathi uwedwa. Hayi ukuthi khona into erongo umshado wakho ungasiyona ingoza. You're just passing by the stage of Gethsemane. But in Gethsemane you need to go more in prayer. In Gethsemane you need to take more fasting. In Gethsemane you need to worship more. In Gethsemane Paul wafika chene imoshwa seyivaphile zathi isikwebo sethu sikhulu siyofeka lapho basho ukuthi kungena abantu amasikhulunkulu eGetsemane basebenele benosayilasi kodwa abethumisa kodwa bashayiwe kodwa bayathumisa kodwa banezifo kodwa bayathumisa kodwa bafelwe kodwa bayathumisa kodwa what is word of the place? Amelani, facility bandeni, bazalwane sebethumisa imoshwa zabethu. Ezithiwa imoshwa zenzani? Your worship and prayer while you are in Gethsemane, abangaphandle bazokusho. Kodwa lento ishoyo izobalalisa. Angizwe. Lento ishoyo izokuphathisa ngokuthoma. Kodwa impendulo yalento ishoyo iyobamisa ngenyawo. UJehova esephendula uPaul noSilas ngesikhathi esathumisa imoshwa zalala. Kodwa uJehova esephendula zonke imoshwa zaphuma. Ngoba iphapeli wazana nokusamaza komhlaba. Wazana isekelo zethu lokuzinyakaza. Iminyango yayivulekela. Amachayina ayigqabukela. Hlala eGetsemane. Go more in prayer until you see God. Gethsemane was the place of preparation.
naye himself he needed to pray. Manje zinebandla elizona zinebandla lama-social media, zinebandla lama-videos, zinebandla elihamba ngemizwa. Yenzeka uhambe kulendlela kube ngathuthuthule engathakasekho, kodwa ukivapha ulela muva uyaqhubeka. Lithi babheka babheka kuye ubusoba bobakhanya abazange bajaba. Lithi babheka noma beziwula kodwa bazange baduka kule ndlela. Kodwa ngithi uzogcina. Let me go, I'm about to finish. 5 minutes left. It's a place of preparation. It's a place whereby you will feel alone and you will actually be alone. I will do just an example as I was saying. Uma ula mfuzo zabona sesisithi sithi ayi baba uma kumuntu kulathi sesithi isikhathi saqala ukuthisha ukufuna leyo people bakusendela message get well with you in prayer. What is it? But the more we go deeper in your sickness, I'm a message of Allah short. I'm a second amabila matach. As you go deeper, you will find yourself alone. That's why you must know God when you are alone. Oh mama, sukuru na upakati wetu. Mama, Jehovah mama singeko. Mama vele na ulipiekai. Life is on the singeko. I will just have time to navigate. Isulu, this was the Susa. Usa isale nawe. Setani manawe. God was his naked Susa. Iti pepela to just be aware of pepper of the but to just my brothers. Then they can lead at least 1 hour. What we are about Tandaza. What we are doing about Tolamele. What we are doing about Tandaza. What we are doing about Tolamele. Abba says, Isu. What about phone? What about Tanda? Yeah, that's the one way. Little Papa, Java, who cannot see who goes over. Oh, Java, I can't come at this. Most one has said to the one who Jehovah stated to the one. Most one has said to Jehovah Susi. What you put away was not an eye. Who was so mass, he was so wet. A few hours of one, about to them all of this woman. Joseph Maya educated. He goes to police report and prime minister. Let me tell you. Who is sitting on a former teller for a protein? What do they have? What all you want? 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 What should you know? There is a truly. There is a primacy. What big up is? Or a relationship with God while he is alone. He começa a que Peter não chega de agora não casa não. Vamos a joy, vai tua. Vamos a get when you are diagnosed with a certain sickness, let's say something that gives you operation. Your family will do it. They have an hour of somebody. But for the moment here, bese kuvela udokotela abakhulu especially uzofika etheater bathi udokotela salame lapha ngaphandle ngithi nasibona zonke mama it's inside vaya enzema a place of preparation, a place of pain, a place of rejection. Uphakathi kwabo bazalwane uzizwe ukuthi wena usushiba ngamungu hlala until bona mafe hlangana until isizwe liphuma uyokhuluma nje ngabesifazane uElizabeth othi wenze njani Nkosi osuyabheka ngalo yasusa ihlazo ngaphakathi kwabantu hlala usuka umzalwane ufuna ukubheka umzalwane ufuna ukuthandwa kakhulu. We are here
principles. Not by anyone else. That's very. You think now? Look at the theater of your trouble, but about somebody on the side now, should something happen. Some husband on the side now, should something happen. What is the sign? And some point will be alone. So you can't. Oh, to my friend, to them. Don't I go and get over the land of coming over? At some point you will be alone. Let us not now in gentlemen. Let us not now in God. Let us not now in prayer. And that's the name of sure I want to. God is soon. Hey, say I'm Jesus. Jesus. Yes, we say face. Face of them. Worship and celebrate. Oh, say. The happiness of it. Gentlemen, at some point you will be alone. Ungene la ntetha. Uwe nodokotela. Okuzokwenzeka kwaziwonke. Noma bekhona abathandayo. Kodwa bangaphandle. Ngithi mina suke sithanda sinawo kulebe kodwa kuyenzeka inkosi isithilelele ngomthobo. Uzikhumbule le uthi usungayifundela kodwa ngilalela. Ngabe ukufundisa ukhohliwe inkosi ithelelele. Because at that time you should let God alone. Secondly. Gethsemane is a place of surrender. One of the reasons why we go to or we go by or pass by Gethsemane because we have to surrender our will to the will of God.